awungabuthi sexual you are the one person ongekumlahle. Ngabuthini mntana umuntu kuqikethu qike. Ngangilahla njani kuzofumuza. Ngisho kona ukuthi ngempela akusekho into angayisho. Yabona. Why? Phela yazi udlala Candy Crush as usual. Ngabe ngithini? Ngabe ngidabula. Ngiyasho ukuthi ukhona nje umuntu ongekulahle. One person nje ongekulahle. Ngingathandi ukuphawula uma ngabe into ingaqondene nayo ngoba kuye ngibe umuntu omubi it's like awuthandi lo mndeni kwasha kwacima njani ukhuluma kabi sekufanele ngiyicece manje kodwa wami umuzwa ke awuhambisani naleyo nto so ingakho ngiye ngizithulele kwesinye isikhathi ngoba ngisuke ngilalele ngibona ukuthi ayino yabona ke nje hayi lo shit nje angihlangani nabo kube into kanjalo nje ngisho ngenhliziyo ngiyibukele ngiyithulele. So guys, kubuka kahle, Macele is the only true love yaMusa. The other wives are just abafazi nje who are adding up his team. So they just need to understand that ukuthi Macele is the queen of the house. Asazi ke drama engaka. Please don't forget to like, share and subscribe to my channel for many more